Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ugqoke izingubo okanye izimpahla ezimnyama. Ukuphupha ugqoke izingubo ezimnyama, leli phupho alichazi okanye alivezi okuhle. Izingubo ezimnyama ephusheni zimele usizi noma ukukhathazeka. Leli phupho lingabonisa ukuthi isimo sakho sempilo asisihle neze. Kungaba izinkinga eziletha ingcindezi ngaphakathi kuwe, ukulahlekelwa noma into oyizondayo empilweni yakho. Uma uphupha leli phupho ube nokukhathazeka noma abantu onabo ephusheni begqoke izimpahla ezimnyama, lokhu kungaveza isixwayiso sokuthi kukhona izinto ezinzima noma izinkinga okanye abantu abaseduze kwakho banamathunzi amnyama. Kungabonisa ukuthi uzivikele ngokomoya. Ngamafuphi, leli phupho liyisikhuthazo sokuthi kumele ukhuleke ngamandla. Siyabonga, nisale kahle.